Iyakhala Msizi please. Yabona nje ngisesontweni suhlubukile umoya wami. Uhlubuke ngempela. Hlutshulwa umcineka noTshata ugodo. Cha, kuzophela ukuthi ubhebhi uTshata uyishiyelani ngempela ibliss. Bagangelani ngalo muntu ngempela, babemjwayelelani ukumfaka manje ey'nhlelweni. Siyashiwa kwimpucuzo yakasekho. Aze uyakhala lo muntu, balibulala igama lebliss ngempela. Hhayi, ba-wrong laba. Ba-wrong ngempela Msizi, bafuna ukutshelwa. Bahleli bemicimbi babheda. Hawu, bamshiyelani uBliss, bamshiyelani? Bamshiyeleni ngoba akakhiphanga ingoma, kade ecula ukuthini? Wake wacula wena nanini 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 uBliss, ngoba kade ecula uma ukade. Ibulawelani nje igama leBliss? Bayishiyelani nomcineka iBliss? Bathi beyiqashe kanjani? Uma bezothi bayishiye ngoba ingaculanga, beyekade inayiphi ingoma iBliss beze beyiqashe? Ngoba phela iBliss yayiqashwa ngokufishane. Isiyindini manje kwisishiwo nje, silulekile le Bliss. Ishiwelani iBliss manje? Hayi, bazongasi umcineka noTshata, bazongasi. Kophela ukuthi ubhebe uTshata.